So the signing of MOU that we embark on is an exciting journey of faith, innovation, and strategic growth. This partnership is not just a formal agreement. It is a spiritual mission to spread the teachings of the church, uplift its members, ensure that its presence is felt across the world. Through this collaboration, we will witness the fulfillment of the divine prophecy, and together we will write a new chapter in the history of Ebuhleni Bama-Nazareth. We extend our deepest gratitude to His Holiness uNyazulwe Zulu for his blessings, to the advisory board members, to all members of the congregation who have shown unwavering support to both Isiqabeto and Bonani. As we launch this historical partnership, let us commit ourselves to make it a success, not just in words, but through our collective actions, dedication, and faith. And in Amit, together we are shaping the future of Ebuhleni Bama-Nazareth. Siyabonga. Ukuthi ibandla once langananyathelwa amacala lizohamba ibanga elide. Wayikhuluma ngalento uShembe. uShembe uselevelini lomhlaba. Into ofuna ibonwe umhlaba ngoShembe izobe deliver uwe wena ozobuphethe content ngaleso sikhathi. So ipowerful leyo nto leyo. Bawubuhlungu ngempela ukuthi ibandla elikhulu kangaka bafowethu lisadepende alikakwazi ukuzimela. Whether it's smart TV or not, I can't wait to ukuthi ngibone channel yaBonani streaming. This occasion is not only symbolizes but reinforces the profound prophecy articulated by His Holiness Umkhulu uMqalwendlela, who proclaimed, bayeza bafana bami abafundile abayothatha leli bandla balibeke kuyibalazwe. Namhlanje sinama critical thinkers okwesiqabetho abakwazi ukusibhekela izinto. Sesiphinde futhi sazuza inhlanhla yokuthola nazi ingane zonyazi Bonani streaming. Ngifisa lo msebenzi ukhule kakhulu egameni labashumayeli ube mkhulu kakhulu. Ngikhumbula sifike eThathani mzowani kolotshini nabasho intethelelo eThathani. Uthi ubaba amazwi akhe uthi ngifisa ukuthi lo ocabange lento yentethelelo uNkulunkulu akamnika umqondo omlingi ukuthi ayiqhubeze phambili. Kuyakhokhela ukubekezela singaxhamazeli okunye kuzozenzakala khona. Kodwa futhi ngiyajabula mangabe senizoba mhlambe senizothola enye ama channels azoba khona esizowabuka. Kodwa ngiyafisa ukuthi nibe nayo into sort of a code of conduct noma ama restrictions azobathize. Kuba kukhulu ukuthi ubonile khona izinto esike sizibuke nala ko TikTok uyibona, kodwa le yafaka umuntu ongenawo umuzwa wenkolo. We don't need those people bafowethu. Sifuna abantu abazoba independent. Ilelo vangelo futhi lishume bafana zimele asimeleni bafowethu. Inhliziyo yami into idinge ngibona la kuma TV ko SABC abantu ngezikolo zabo begiya, ngithi kodwa ngosiyami so giya nini sibonakala kuma TV ukuthi uShembe ukhona. Ngicela ubhudi uManyule eze ngaphambili. Manyule Ngcobo. Akekho ngayazi lensizwa esontweni. Lensizwa sisebenza nayo ngaphansi kwethimba leBonani streaming. La eniyibona khona isuke idelegatwe ngaphansi kweBonani streaming. Inhlonipho asinikeza yona i-exceeda ama expectations ethu, even the unjust prejudice eqhamuke ebantwini ngaye. Labo bonke abakhona siyacela sengazuthi konke okwenziwe namhlanje ngaba impumelelo.
Suku namhlanje luyinqopha mlando ekhombisa isiprofeto senkosi uBombela ukuthi leli bandla liyoba kwelinye izinga kufundisa abantwana. Lento esiyibona la ekusayina kwe-MOU between Isiqabetho neBonani Streaming imanifesta leyo nto ukuthi egcineni kwakho konke uShembe ngeke sazibeka usezokwenaba umthandazo wenkosi uNyazi lwezulu ewuthandazayo njalo imibusiso umhlangano yayo ithi lobu buNazaretha buzokwanda bugcwala umhlaba yenye ke yama platform le ezokwenza ukuthi kumanifesteke leyo prophecy ukuthi ubuNazaretha buzogcwala umhlaba through i-digital platform. Ukuthuthuka kwebandla lakithi usinika nathi umdlandla ukuthi noma siphuma siye ngaphandle sikhulume siqholoshe ngoNkulunkulu wakithi ebuhleni kubantu nje abasemakhaya nabasukana bangazilutho ngenkolo yobuNazaretha kuzocaca bha ukuthi masithi uShembe uNkulunkulu uNyazi lwezulu sikhuluma ngento enjani. Njengamanje sizokhuluma nobaba umfundisi uMbatha la eduze kwami. Baba uMbatha sikubingelele sikwamukele la kuyiBonani Streaming. Ukuba khona kwethu la ngesingawe ubona ngazi ukuthi konke kuhambe ngendlela okuyiyona yona ungathini nje lakho lokugcina umcimbi usuphelile. Angibingele kwithimba leBonani cha ukuba khona kwami la ngibone umcimbi wonke uhamba kahle futhi uvusa ithemba lokuthi ibandla lethu njengoba lilikhulu kangaka nje lizoba kwenye ilevel uma ngabe uNkulunkulu engaba ngakithi. Namhlanje sikubone thina kuyimpumelelo enkulu futhi kufakazela izinto ezayivese ifiswa umqalo wendlela. Ngirepresenta intethelelo ngibona ukuthi lo mshado owenzekile phakathi kweBonani Streaming kanye nesiqabetho kumshado omuhle kakhulukazi for ibandla lethu. Njengoba isiqabetho umsebenzi waso ukuthi uqhamukise izinhlelo ezithile zokuthi thuthukise ibandla. With iBonani Streaming on the side besebenzisana in partnership. Sabona ukuthi izinto eziningi zizokwazi ukuthi ivele nakubantu nomsebenzi omuhle owenzakalayo. iBonani Streaming siyazi usihlale ikhona ngaso sonke isikhathi la kwenzeka khona into ezinhle. So siyabuka ukuthi lo mshado uzokwazi ukuthi udlulise lokho kufanele kudlulele kubantu nabantu kade bengakuboni sebezokwazi usibakubone manje through ukuthi kuyasebenzisana phakathi kwesiqabetho neBonani Streaming. It's a wonderful day. Oh yeah. Wonderful day. Wonderful day. Oh yeah. Wonderful day. It's a wonderful day. Oh yeah. It's a wonderful day. Thatha zonke intambo ngigoqe ngisho ukuthi bekumnandi sindawonye sila ezimbali umntwana ugandaganda ongahlehli ngibika ezindabeni zokusakaza kuyiBonani Streaming ezimbali.